Boom Shaka. Jonina Ding Dong Khondri Ziqubu sharp sharp. Yabona makuthiwa khona ingoma kaKhondri Ziqubu zimbili ingoma zakhe engiyithandayo. Yile ethi isikorokoro. Ngicabanga ukuthi ngayixoxa leyo ndaba ukuthi indaba ngithanda le ngoma ethi isikorokoro. Kodwa yabona lethi kati. Ayi ngiyithanda. Futhi boke uma wayibona ivideo yekati ngempela leyo ntshontsha inyama. Phekwe khabethe noma phekwe fridge noma phekwane. Kodwa liyagibela nje impela ikati leyo intshontsha inyama. Isikhathi 28 minutes past 2. Kona umsakazi ukhozi kulona uhlelo Ezingasoze Zabuna. Ube nentamba emnandi uqhubeka uhlelo nathi kuzona inhlelo zawo zomsakazi ukhozi. Sesehlangana ngesonto elizayo ngesikhathi esifanayo phakathi kwa 12 no 2:30. Sesilisonga uhlelo Ezingasoze Zabuna kulonyaka wezokusakaza. Uthando lunjani lolu wena unika lona. Uthando lunjani lolu wena unika